mighty name, we give you honor, we give you praise. Ibandla lithi amen. Ake shayeleni uJehova izandla. Hallelujah, hallelujah. Shout Jesus. Shout Jesus. Jesus. Glory to God. Ake silaleni phansi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. I'm not going to waste a lot of time. I'm just greeting the saints after such a long journey. Thank you so much. And thank you for your prayers. It was because of your prayers. That is why things went in like this. Hallelujah, bazalwane. So siyabonga kakhulu kakhulu. Kunamazwi ngizothanda before siye ezwini. Kunamazwi engithanda nje ukwadlulisa. Hallelujah. Hallelujah. Amazwi amnandi kakhulu abhekene nomntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Sizoya encwadini yaka Romans chapter 15. Hallelujah. Romans chapter 15. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Romans chapter 15. So funda nje ivesi elilodwa before we go to the word. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Mayibongwe inkosi. Glory to God. Makabongwe uNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Oyitholile asifundele yona. Hallelujah. Glory to Jesus. Chapter 15. Siyofunda nje verse 13 nje kuphela. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Nje isihlokwana sakhona sihluphi sithi the God of all hope. Hallelujah. The God of all hope. Romans chapter 15 verse 30. uNkulunkulu wethemba makanigcwalise ngenjabulo yonke. uNkulunkulu wani wethemba makanigcwalise ngani ngenjabulo yodwa. uNkulunkulu wani wethemba makanigcwalise ngani ngenjabulo yodwa. Hallelujah. Ngaphansi kwalesihloko esithi ithemba elibuya kuNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ma uNkulunkulu wani Wethemba. lonke enzeni anigcwalise ngani ngenjabulo. Hallelujah. Ngizothanda ukuletha lamazwi amafishane ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu akakasithembisanga impilo emnandi enganayinkinga. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa kunento ekumele ngiyihlalise kahle ukuthi impilo kuNkulunkulu usethembise impilo enjani emnandi. Hallelujah. Hallelujah. Usethembise impilo enjani emnandi. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa kulempilo emnandi akaka excludanga izimo esibhekana nazo. Hallelujah. Hallelujah. Akaka excludanga izimo. Ngamanye amagama kunezimo nanoma asethembise impilo emnandi. Hallelujah. Hallelujah. Nanoma enze njani asethembise impilo enjani emnandi, kodwa yena izimo ziyohlala zikhona. Hallelujah. Izimo ziyohlala kuphi? Zikhona. Manje mawuyibheka iqala ngokuthi uNkulunkulu wethemba lonke. Hallelujah. Iqala ngokubiza uNkulunkulu. Ngamanye amagama akekho omunye umuntu kulesimo obhekana naso kumele abe ithemba empilweni yakho. Anikangizwa. Hallelujah. In other words, in short, let us not depend or put our trust kubantu noma kubafundisi bethu. Aningizwa. Hallelujah. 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 Because may the God of all hope. Hallelujah. So ngamanye amagama masibe njalo kuNkulunkulu, sibe naleli themba kuNkulunkulu, simethembe ukuthi uyena kuphela uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah.
ake siphumeni ke endabeni kubapostoli sithatha amathemba ethu siwabeke kubapostoli sithatha amathemba ethu siwabeke kubafundisi bethu sithatha amathemba ethu siwabeke ezintweni eziphathekayo la sikhuluma ngoNkulunkulu la sikhuluma ngoJesu haleluya ukuthi make sibeke amathemba ithemba lethu kuyena ngoba izimo ziyavela izimo ziyavela empilweni lapho uthi maseku ngelanguage yasestradeni bathi masekushubile kunala ubelekela khona Hallelujah. haleluya so ithemba lonke elivusa umuntu likuNkulunkulu alikho kumfundisi wakho alikho kumshumayeli wakho kodwa likubani likuNkulunkulu qobo lakhe haleluya Hallelujah. haleluya izimo zizovela kodwa makwazi ukuthi ithemba masivela ithemba lakho likuphi lithi iBhayibheli basemkhunjini kwavela ivunguvungu kodwa bazi ukuthi the solution bebanayo ikhona kulomkhumbi haleluya bathi basemshadweni bamema isolution before the crisis before storm haleluya bam invite to Kristu ngoba they were not given away that kuzoba nezimo babhekana naso kodwa lithi iBhayibheli he was invited prior ukuthi noma that is why kuthena noma kuphela iwayini he knew that the solution is there hallelujah akuyiphindele la iqala khona basi ukuthi kuba ne-solution hallelujah uNkulunkulu wethemba uNkulunkulu wani wethemba makanigcwalise ngenjabulo yonke makanigcwalise ngenjabulo yonke so if you had invited Christ or God prior injabulo yonke noma intokozo iyabuya ekhaya nanoma isimo singasimnandi empilweni yomuntu qhubeka sengizohlala phansi nangokuthula konke ekukholweni nangokuthula konke atshela umakithi makhe you have to have peace when you have Christ you have peace hallelujah that is why akumelanga uphithizele mawusezimeni izimo ziza ngoba zifuna ukukususa uphithizele ukhale njengezwe ukhale njengalabo abanganalo ulwazi kodwa lithi iBhayibheli na ukhuluma ngokuthula lithi iBhayibheli if you have Christ you have peace hallelujah no matter what can happen lithi iBhayibheli kwaba namadoda amelwe isigwebo sokufa ngokumlilo lithi iBhayibheli lami ngalesikhathi bayophonswa esiphandeni somlilo they never concentrate on the fire ningiz they had peace hallelujah base basho bathi no matter ngeke azaskip kodwa kuyokwaziwa la ukuthula kuvela khona esimeni nanoma umkhumbi ushona phansi kodwa kuyokwazeka ukuthi kwaba namadoda azangakhothama that was peace ukuthi Nkosi no matter lo sifo esingiphethe nanoma ngingashona ngeke ngisuke kuwe kuyokwazeka ukuthi ngahlala nalesifo angivumi ukuthi ngize ngibulawe ilesifo hallelujah hallelujah because once you have peace peace has power to go and pull joy out of troubles out of storms but if you don't have peace you won't be able to have something that can attract that joy comes in other words the morning cannot come because joy the Bible says joy comes in the morning now when you look at before the morning comes kuba nobusuku there's a process between the morning nobusuku ekumele kwenzeke empilweni allow that process between the night and the morning to come to take place because now when
you have peace in all what you are facing in that process of night, something is happening. God is busy doing something for you. Your night will pass, the morning shall come. Woo! The morning shall come. Woo! The morning shall come. Let the enemy Atanas go to have peace. Let the enemy Enselogo go to Ngasusa isimo. Ngasusa isimo empilweni yakho. Jehovah. Your God is at work at your night. It might be your night, or your night might be barrenness. Your night might be unemployment. Your night can be financial crisis. But the joy comes in the morning. Let's give God a big hand of praise. The joy comes in the morning because our Christ Jesus is with us. And then it further says, by that power of the Holy Spirit. Angazi abantu bakhonza izibandla liphume bangamzwanga ubukhona bukamoya engcwele. How do they feel in that service? Because the Bible says, Moses said, Lord, if you will not be with me, you will not go with me, I rather not to leave this place. I rather remain. Hallelujah. Because he knows living out of God power is very dangerous. It's very dangerous for a believer. Because umshiyala uyaphuma ngaphansi kwesandla uyahamba ezintweni bese uyothi uNkulunkulu ngishila akakushiya uNkulunkulu mshiyela. Waye Nigeria mfundisi Mtsekeli wayothaka ukuthi ibandla liqine mawuthi harararara uthi washikete umshiyela wahamba waye intweni. With the power of the Holy Spirit you will abound in hope and overflow with confidence of his promise. Tell your neighbor, say neighbor, with the confidence of his promise. The Bible says all God's promises find yes in him. That is why there's an overflow of what God has declared upon your life, of what God has promised you will remain. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu akafani nami nawe ngiyashintsha manje. Mina ngikushikele kodwa lithi akafani nami nawe. Hallelujah. Umuntu lala gucukile avuke ngo left kunento bathi sivuke sivuka ngo left angazi ukuthi nawe ehle ngapha embhedeni u-left yakhe umbhedo ngiyiphe yakho ro ngeyombhedo kodwa umunye bakehle ngapho uvuke wonke umuntu nasemsebenzini nasebandleni uvuke ngo left sekwenze njani. uNkulunkulu akavuki ngo left hlala uvuka ngo right. Let's give God a big hand of praise. Ngithi ngalamazwi, whatever storms you are facing, I am the living testimony. Hallelujah. You are the living testimony. Bekezela. Because omunye umuntu uyakwazi ukuthi umfundisi umnisi udlule kanjani nami ngiyondlula nawe uzondlula yena ngiyandlulela. There is that when the night comes, it's a healing. Allow the healing process to take over or to take place. In that night, allow the healing process to take over by its categories. And when the night comes, you will celebrate. When the night comes, you will say, Nami ngihlabelele uthi ngimbonile owase Calvary. Ngimbone kimi, angamboni kwabanye. Hallelujah. Ngisasho namhlanje ngithi
ngambona kimi nginento ephilayo la ngaphakathi. It took only 21 days. Lento ebizwa ngokuthi sidliso. Siyaphuma ngomkhuleko. Prayer and fasting. 21 days. Nokuthi iphelelepi. Yahamba yonke. Hallelujah. Hallelujah. Yahlula into ebuya le. Bathi kuphe KZN. Beyibuya KZN. Yeah. Yangena nge-rice ne-gravy etamati ne-pumpkin. Uyahleka ngoba uyayazi. Hallelujah. Ashayele umfundisi izandla uyayazi uyahleka. Uyabazi lo bufakazi. Hallelujah. Hallelujah. Ya ihambe yolandwa nge-N2. Yabuya nge-N2. Yathi Standerton ya overnight yazofika la. Ngazi njani because ukhona waseCalvary. Let's give God a big hand of praise. Allow me to say with this, in those storms, hallelujah. In those storms, you'll be able to carry other people. Hallelujah. Let the people see you through what God is doing unto you. Mabafika ngakali, bapagamis, ngoba nabo bayasindelwa. Allow me, Pastor G, take over. Shaylen umfundisi izandla. Singasapho moshiskati. I was just saying, whoever is facing those challenges, our God is there, the God of all hope, everything. God's promises will overflow in your life. Uzodlowa bathi makuyadlowa. Hallelujah. But yadlowa. Yeah, glow. Yes, lalela. Glowing. It's next to glory. Actually, glowing it's glory. Bagithi sombo nale lo duma izulu lingene uJesu ubukhosi lotunyiswa phezulu yebo lotu izulu linge uJesu ubukhosi lotunyiswa phezulu yebo bakithi sombona loduma lingeneze uJesu ubukhosi otunyiswa phezulu. Baba ngikunikeza udumo lonke, ngiyakuphakamisa, sibonga amazwi abuya kuwe uNkulunkulu wethu engcwele. uNkulunkulu namandla wonke, wena usigqwalisa ngayo intokozo nokuthula. uNkulunkulu wethu sibonga amazwi abuya kuwe. Sibonga babona amandla wonke ukwesithembisa. uNkulunkulu namandla wonke ukuthi uyesigqwalisa. Uma babona amandla wonke sizwa siphela amandla. Uma babona amandla wonke ikomishini lethu seli-emptisha. Siyakuzwa babona amandla wonke wena uNkulunkulu ogqwalisanayo. Uthi uDavide babona amandla wonke, my cup runneth over. Ngoba babona amandla wonke akubonile uNkulunkulu ohamba naye esigodini sethunzi lokufa. Sibonga amazwi abuya kuwe uNkulunkulu wethu namandla wonke, siyakuphakamisa. Namhlanje uNkulunkulu namandla wonke emini yelanga ulungile, umuhle,
bayede uNkulunkulu wethu wenkazimulo, bayede sithanda semphefumulo yethu, bayede uNkulunkulu omuhle egameni lika Jesu Kristu inkosi umsindisi. Sibonga uthando lwakho, sibonga ububelo buya kuwe, siyawamukela lamazwi Nkosi abuya kuwe Nkosi uJesu, siyawamukela lamazwi in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I thank you, Lord of Lords. Thank you, King of Kings. We submit to your ways, Lord. You have given us strength, you have given us power this morning egameni lika Jesu Kristu. Qhubeka uNkulunkulu amandla okuhambe nathi ngaye uKristu Jesu inkosi umsindisi. Namanje siyabonga uNkulunkulu amandla onkuthando lwakho sikhomba lona ngoJesu Kristu inkosi nomsindisi. Siyabonga babona amandla onke inkazimulo sikhomba yona, inkazimulo uNkulunkulu amandla onke wayikhomba uMose. Siyabonga uNkulunkulu amandla okusikhomba namhlanje egameni lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Ulungile, umuhle, ufanelekile ngaye uKristu Jesu inkosi. In Jesus mighty name. Amen. Singahlala phansi. We may all sit down. Kindly accept my warm salutations in the name of Jesus. Yamkelane ukubingelela kwami egameni lika Jesu. In the name of Jesus, you are greeted. Egameni lika Jesu nibingelelwe. We are grateful to God Siyabonga kuNkulunkulu for the words of encouragement He has given us. wamazwi ogqugquzela asiphe wona. Thank you to the apostle Siyambonga umpostoli for leading us ukusihola in words of encouragement. emazwini ogqugquzela. Greetings to all ministers, Ngibingelele bonke abashumayeli, fathers, mothers, obaba, omama, young people, bantu abasha and young children in the name of kanye neSunday Jesus. school. I am standing here because I am saved. Ngime lapha ngoba ngisindisiwe. I have accepted Jesus Christ as the Lord and Ngimamkele Savior. uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. I believe Him to be the begotten Son. Ngiyakholwa ukuba ngangilahliwe. I believe Him to be the only begotten Son of God. Ngiyakholwa ukuba nguye owanikelwa nguNkulunkulu. Yes, and I'm standing here because of that grace, Ngime lapha ngomusa wakhe. not by merit. Hayi kuba nguba ngishadile. Oh no, merit I mean, no, I'm not dead. No, I'm still available. Hallelujah. Hallelujah. I'm not qualified to stand. Angifanele ukuma. Yeah, when I'm saying merit, I'm saying it's not that I'm qualified to stand here. I'm not married yet. Hallelujah. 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 Ngisa kwenye indaba wena uyangihlupha ke manje. Uyangihlupha ke manje. Hallelujah. Hallelujah. But it is by the will of God. Kungekwentando kaNkulunkulu. I want us to go today into the scriptures. Ngifuna siye emazwini namhlanje embhalweni. The book of Psalms 100. Amahubo 100. We are only verse 4. Sifunda verse number 4. Yeah, verse 4 and 5. U4 no5. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. It reads as follows in my version. Enter into his gates with thanksgiving and to his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Say all generations. Izizukulwana zonke. All generations. Izizukulwana zonke. With this verse that I've just read, Ngaleli verse engilifundile, we can get a supporting verse from Ukokungwaku, Genesis 29, verse 31. Genesis 29, verse 31. Yes. uJehova ebona ukuthi uLeya uyazondwa wavula isizalo sakhe Yes. kepha uRaheli wayeyinyuki. Asibambene khona lapho. Amen. Baba busisa ukufunda kwezwi lakho ngayo uJesu Kristu inkosi umsindisi. Amen. Bazalwane bami enkosini, brethren of me in God, ngifuna sikhulume kulesi gaba sendaba. I want us to speak in this chapter. Ngifuna sifune isango. I want us to look for the gate. Sifune isango namhlanje. Let's look for the entrance.
Nginenkinganyana encane namhlanje. I have a little problem today. Inkinga yami isekudumiseni. My problem is in worship. Ungibekezelele namhlanje. Be patient with me. Ungibekezelele Be kakhulu. patient. Kodwa angiqale lapha kwincwadi engiyifundile Let me begin by the book that I have just read. ethi ngenani emasangweni akhe Enter into his gates ngokubonga with thanks and nasemagcekeni akhe ngendumiso. and his premises with worship. Mbongeni Praise him nibusise igama lakhe. and bless his name. Ngenani emasangweni Enter akhe. into his gates. Kunesango uNkulunkulu afuna singene There is kilo. a gate that God wants us to enter. Kodwa athi ngenani ngokubonga. But he says enter with thanksgiving Mbongeni nibusise igama lakhe. and say thank you and bless his name. Thanda ukukumema He is inviting you ukungena esangweni to lakhe. enter into his gate. Laba benginabo eDoornkop phakathi kweviki With the brethren in Doornkop during the week, bazawukhumbula they will remember bengifundisa when I was teaching ngikhuluma phakathi umehluko phakathi kwaMose noDavide. teaching about the difference between Moses and David. uDavide uthi phakamisani masango David says, uplift the gates ingene inkosi yenkazi. so I may enter into his glory. Bese uMose uthi ngenani. So Moses says, enter. Noma amagama lo uqale wathi livule isango. The other one says, begin by opening the Kuze gates. kule ndawo ehlangene kiyo inkosi yenkazi imuli ibe khona. For where we have met, the Lord must be here. Bese uthi uMose makafika uthi ngenani. When Moses comes, he says, enter. Ungamvumeli angene yedwa. Never allow him to enter alone. Kodwa wevuma ukuthi isango malivuliwe ungene uhlale naye. If ever you allow the gate to be opened, allow him to enter and stay with you. Phakamisani masango nawaphakade. Uplift his name, you ancient gates, Ingene inkosi yenkazi. so the King of Glory can enter. Kodwa ngifuna ukuthi size kule yethu I want namhlanje. us to come to this one today. Ukuba enter into his gates. Genane masangweni akhe. Kodwa thatha lo wesifazane. Here is a woman. If I would just go back a little bit. Uma ngiyobuyela emuva, My Bible says Jacob, iBhayibheli lami lithi uJakobe when he ran from home, uma ebalekile ekhaya, running after being blessed. ebalekelwa ngemva ebusisiwe. Can I say something here to someone? Mangisho okuthile. There are other blessings Kukhona ezinye ibusiso that come from God ezivela kuNkulunkulu. when it is grace blessings. Kungumuso ukubusiswa. They were not meant for you. Bezingenzelwanga wena. They will open new roads for you. Ziyakuvulela izindlela. Because the Bible says, iBhayibheli lithi Isaac said to his son, uIsaac wathi emntwaneni wakhe, go and slaughter for me. hamba uyongihlabela. The requirement of the blessing Isibusiso esifunekayo was that he must give his father a soup. kufuze enikele ubaba wakhe isobho. And in the spent of his last days, Ekuphileni kwemihla yakhe he yokugcina will bless him. uyakumbusisa. And the son took too long. Indodana yathatha isikhathi I eside. just want to recall something to you again. Ngifuna nikhumbule okuthile kini. Don't take too long. Ningathathi isikhathi. Someone might overtake you today. Kukhona ongese edlule. Don't take too long. Ungathathi isikhathi. Someone might seize an opportunity Ukhona engabone ithuba to go to God aye kuNkulunkulu and grab him ambambe and meet him. adibane I'm naye. just alarming you, man. Ndiyavusa. Don't take too long. Ningathathi isikhathi. Don't look at your mistakes. Ungabheki amaphutha. Don't look that I don't pray well. Ungabheki ukuthi Don't look that I don't read the Bible well. Ungabheki ukuthi awulifundi Don't iBhayibheli. look at the fact that I don't fellowship every day. Ungabheki ukuthi awumdumisi Brethren, njalo. Bazalwane, don't take too long. ningathathi isikhathi. Even if you are at work, Noma usemsebenzini. the same God I'm talking about today uNkulunkulu esikhuluma ngaye is la. with you. Unawe. But I just want to alarm you. Ngifuna ukunivusa. So don't take too long. Ungathathi isikhathi. Jacob is listening to the conversation. Something might happen. Kukhona kungahle kwenzeke. Don't take too long. Ungathathi isikhathi. Don't take too long. Ungathathi isikhathi. Ingathi ngathandaza. I feel like I can. Lord, may I not take too long. Mangingathathi isikhathi. When I heard the sound of your voice Mangisifile Nkosi speaking to me, ikhuluma may nawe. I not talk too long. Mangingathathi isikhathi.
And my Bible says Jacob, ibhayibheli lamuthi uJakobe because the mother Rachel heard that now the father is going to release something. umama wezwa uba ubaba uzokhulula isibusiso I sense a release in my spirit. ngizwa ukukhululwa When the father is about to release umama something, bayazokhulula even those who want to see your progress is nabo nigh, bafuna ukuzwa they are ithembiso close monitoring, basondele trying to hinder the progress. bazama ukuzwa Because even that healing the apostle was talking about is a process hallelujah that leads to a blessing. hallelujah But if you delay, uma uthatha you isikhathi are allowing Jacobs of your life to overtake you. uvumela oJakobe bempilo yakho ukuthi bakovertake Rahel, the mother, went to his favorite son umama wagijimela endodaneni and he says, your father is talking to your elder brother. ubaba bakho ukhuluma nomfowenu omdala I don't mind many things he has spoken about. anginendaba nenteni engayikhulumile I have heard the requirement of the blessing. ngizwile ukuthi kudingekani The blessing was saying, give me a cup of a soup izwi lithi ngiphe and okokuphuza I will bless you. ngiyakubusisa But for this blessing not to be hindered again, ukuze lesibusiso singavinjwa you shall slaughter a lamb. uyakuhlaba ilamjana You shall slaughter a lamb uyakuhlaba ilamjana for your father. kuba bakho After slaughtering it, emva wear the solihlabile coat. uphathe Because your brother ngoba umfowenu is fairy. unoboya So that the father might not see it's not him, it's you. ukuze ubaba angaboni ukuthi Wear akusuwe the kuwe coat of the lamb. phatha May I say lesikhumba something to you today? makisho na You have come here uze lapha into the holy city of God. endaweni engcwele A building kaNkulunkulu not built by men. engakhiwanga ngabantu Through the grace of Jesus Christ. ngomusa kaJesu Kristu That was your lamb. kwakuyimvu By the time you accept him, ngesikhathi umamkele the Father in heaven does no longer see you with your ubaba sins, emazulwini akasaboni wena but he sees the garment of kepha Jesus. ubona ingubo That is why other blessings, ingawezi even ibusiso if they were not meant for you, ngoba bezingenzelwanga because wena you are wearing ngoba something ukhona ukubathile that fits the requirement, lokhu you okufanele shall be blessed today. ubusiseke I see you ngiyakubona being wena blessed coming in, ubusisekile being blessed going out, because the requirement has been met on the cross. When he was on the cross, we have entered into the requirement of wearing him. wakwempatha And he said to him, wathi kuye go and give him the soup. hamba umnikeza isobho And the father, the Bible says his eyes were blind. ibhayibheli lithi ubaba wayengasaboni And he heard that this voice does not belong to Esau. le phimba libelongi kuhesini My ears are telling me this is not Esau. indlebe zami ziyangitshela ukuthi akusuye Let me go to my other senses. mangiye kwelinye ihlangothi lami And the lokho Bible says he touched him. wamthinta I feel that I can say this to you. ngizwa ngathi ngikusho You may not be Esau today. ungangenze ungabe ngu-esewu He is going to touch you. but uyakukuthinta He is going to touch you. uyakukuthinta He may not see you. angeke akubone Maybe the voice you are speaking under le voice okungephimbo ukhuluma does not ngalo speak grace yet. awukabe ukhuluma But I ukuthi feel the touch that is coming to kepha you. ngizwa ukuthintwa I feel him going and saying, let's ignore what my ears are saying. ngibuzwa athi asiyeseke ukuthi ngizwane endlebeni Let zami. me touch him. kepha mangimthinte And on the Bible, it says he felt the fairiness. ibhayibheli lithi wezwa uboya And he said, my son, wathi ndodana ya when I listen to you, uma ngikulalela I hear Jacob. ngizwa uJakobe But when I touch you, kepha uma ngikuthinta I feel Esau. ngizwa uEsewu This is the power of the blood of kepha Jesus. amandla egazi The devil may make God to hear sinners, usathana ngenza uNkulunkulu ezwe izono but the blood makes God to feel his son. kepha igazi I want to prophesy upon your life uprofeta that whatever the devil thinks he will hinder you, usathana ekubeke kuwe not to see the grace of God further, kepha kuyobe unakala umusa has been wodwa. seized today hallelujah through the blood. ngegazi Through the blood. ngegazi And he said, let us now ignore all of this. aseke kunye Because also my nose are speaking. kepha neimpumulo zami I can ziyekhuluma feel the smell of the soup. ngezwa iphunga I am in a rush. ngizwa iphunga Today,
namhlanje if you come to God uma uza kuNkulunkulu wholeheartedly, ngenhliziyo ephelele you are like Jacob, unjengoJakobe who has prepared the soup olungiselele isono for the Father. eliyakubaba. Your voice will not speak for you. Iphimbo lakho ngenza lingakhulumeli. Heavens is not requiring your voice. Amazulu It akal-understand is what is stored in the heart. kepha enhliziyweni. Your voice may not be powerful, Iphimbo lakho ngeke libe but I namandla. am saying this without any shadow of doubt. Ngikhuluma lokhu ngingena Your kukwesaba. voice, as calm as it is, Njengoba ngithobile nje it will shatter in the spiritual realm. liyakudabula It will emkhathini. scatter all principalities in the spiritual Liyakudabula realm. yonke Not imimoya. because your voice is powerful, Hayi ukuthi iphimbo lakho linamandla. but because there's a requirement you have met. Kepha kukhona i-requirement When osenayo. God fills you, Uma uNkulunkulu ekuzwa He fills His Son. uzwa indodana yakhe. Now, this man, after being blessed, Ngemva le ndoda isibusisiwe. his eldest brother heard, Ubhuti wakho omdala wezwa. "You have taken my blessing. Uthethe isibusiso I will sakho. run after you." Ngiyakugijimisa. May I just elevate your mind again? Manginikhuphulele umqondo. One of the reasons the devil will not stop running after saints, Into yakwenza uSathane angayeki ukugijima ngemva kwabazalwane. he is used to glory in heaven. Hallelujah. Now these ones are coming to taste what belongs to me. Hallelujah. I will run after them. Ngiyakugijima ngemva kwabo. Yabona njengoba uhamba nje khona ogijima ngemva If you kwabo. walk like this, there's But somebody don't that's focus behind. on the one behind. Ngoba kukhona Look wakufela. unto Jesus, Bheka kuJesu. the author and the finisher of our Uqali faith. nomphelelisi. And the Bible says he's before us in the book of Isaiah. Lithi iBhayibheli uphambi All kwethu. mountains are leveled. Zonke intaba All roads are made smooth as indlela a marble. zonke zilungisiwe. I am prophesying upon your life. Prophet empilweni yakho. Look unto Jesus, Bheka kuJesu. the author and the finisher of our faith. Umphelelisi wempilo. While you are running Njengoba ubaleka in this journey of faith, kule ndlela yokuqala. look unto Jesus. Bheka kuJesu. I want to declare this upon someone. Usho lokhu. Uzothi ufike emuva When you arrive kule ndawo ofike kiyo, in the place you babekele arrive, wena indawo ephezulu. but they will elevate. Amadela kufa ndawo athi ufike njani lo, Hallelujah. ngoba lenkosi esikhamba nayo, Lord, you are working inkosi yenkazimulo, King of glory. ifohlile Past yabeka zonke intaba phansi. yes, level of Ungabheki ukuthi ukuphi manje. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Labrabaka. Look unto Jesus, the keeper of our life. Hallelujah. Look unto Jesus, Jesus. our Redeemer, our kinsman Redeemer, the one who entered for us, Lo osingenelayo even though we don't qualify. noma singaqualify. I want to conclude. Ngifuna ukuvala. I want to go to this verse. Ngifuna ukuya kunale And then the verse. Bible says Jacob ran. iBhayibheli lithi uJakobe wagijima. Jacob ran. uJakobe wagijima. He ran to his uncle. Wabalekela kumalume On the journey, endleleni some of his blessings. ezinye ibusiso zakhe. Because this thing of being chased Lento yokugijiswa is a pivot, is an igniter ingumlilo of your destiny. wohambo lwakho. Don't complain that you are being chased. Mawungabalabala ukuthi uyagijinyiswa. Ask Joseph Uze uJosefa while he was in the palace in Egypt. uma asemapalace eGibhithe. He says, "Now I see Manje sengiyabona my brothers were not hating me. abafowethu They were bebengengizona. a pivot. Kepha They bebengikhuphula. were making me to spring up. They were elevating me. They were thinking they are selling me as a slave. bebathi bengithengise ngebesigcila. God was removing a slave but making salvation. Hallelujah. uNkulunkulu wayesusa ubugqila kepha lethi insindiso. For you to see the grace of God, Ukuze ubone umusa kaNkulunkulu. God deliberately allows you to be chased uNkulunkulu uvumele uma until ugijinyiswa. you are running after your salvation. Kepha ugijima ngemva And kwensindiso. you are not going to run until you get tired. Angeke ugijima uze You ukhathale. are going to see some of your blessings on the Kepha road. uyobona ezinye ibusiso And zakhe. he even says, David in the book of Psalms, Uze athi uDavide I encwadini shall yamahumuko. dwell in the house of the Lord. Ngiyakuhlala endlini kaNkulunkulu. Surely goodness and mercy Umusa nothando shall follow me. kuyangilandela Just before the devil ngemva kwesitha.
And on the tip of your shoulders, emahlombe akho there is goodness, there's mercy. kunomusa The reason nokulunga. why the devil cannot catch up with you, Yindaba isithi singakwazi ufinyelela goodness and mercy umusa nokulunga are following you. kuyakulandela. I declare upon your life, Kusho empilweni yakho. if you have lost the location of goodness and Uma mercy, sowulahlekelwe yindawo yokulunga. today I declare Namhlanje ngiyakusho goodness of the Lord, umusa the mercy of the Lord nokulunga will follow you. kuyakulandela. And my Bible says, iBhayibheli lami lithi he saw Rahel. He saw Rachel. wabona uRachel She loved her immediately. wamthanda. Wena lento ehlobo sami siswami njengoba bakuhlalise 5 years yonke bathi sakufunda usazolima. Alright, okay. Hallelujah. Cela ukwehla, cela ukwehla. Cela ukuyeka le. Hallelujah. Yabona Yeah, like this one. maintenance yabaleka phela manje. Now, little Bible wamthanda immediately. The Bible says he loved her immediately. And then he decided in her heart. Wanquma enhlizweni. Now, bosisi bami ngicela ukuni-advise bami enkosini nabo. My brothers, may I advise you, Ngicela ungalenzi iphutha. never make a mistake Phuma endlini ungagezanga. walking out of the house without Ungalenzi bathing. iphutha uphuma endlini ugqoke igown wena. Never make a mistake to walk Khona out of the isibusiso house sakho with a esikulindile gown. wena. There's someone waiting for you. Ungalenzi iphutha. Never make a mistake. Ukwehlisa istandard sakho. Lower your standard. Right, ngiyavuma umakhelwane wakho uhlala naye efensini ngegown ngixoxe. You may meet your neighbor in Ngisho the fence, nobaba owakho okuzalile ekhaya angakuboni ngegown. but let your father in the house not see you in a gown. Le ayibuye enkosini ngiyaka-advise. Le akusisiprofeto le. Hallelujah. Ngiyaka-advise. I'm advising you. Udlula izinto zakho nje indlela You have been oziphethe. passed by your things. And inkinga yakho enye izokulimaza ufuna ufana nabo abantu But bethu. some of your troubles will hurt you. Kanti wena wehlukile. For you are different. Bengingathi mhlambe senze an excursion siye lapha ejunction just for a week. Sihlale nabo bezwe nabakhuluma ukuthi bazokutshela ukuthi ngeke sithathe laba bathi ngibona uNkroyi angazi kamina. Mara nabakhuluma kuqiniso bayokutshela ukuthi ake sibone lo ngathi uyakholwa usinda iBhayibheli lo. Hallelujah. Ngoba akusibuhle kuphela It's not only beauty okusidonsayo nempatho. that attracts us. Ngiyaphuma mfundisi ngicela ukuzokunika next week uzayichubeka nayo. Now lithi iBhayibheli lami wangena ekhaya. The Bible says he entered into his home. That is good, he made his intentions clear. Wenza inqumo zakhe zaqaqa. Then he was deceived. Wadukiswa. Because allow me to say this to you. Ngivumele ngisho, The road of being blessed is not always easy. indlela yokubusiswa ayikho lula. Nobody told me Akakho ngitshelile that the road would be easy. ukuthi kuyakuba lula. I don't believe. Angikholwa He brought me this far ukuthi ungilethela to leave me. ukuze angishiye. Nobody told me Akakho ngitshelile that the road will be easy. uba indlela yakuba lula. But me, I don't believe. Kepha He angikholwa brought me this far ungilethela to leave me. ukuze angishiye. I am prophesying upon myself as an Ngiyayiprofetha apostle. empilweni yami. I don't believe. Angikholwa I, as Gavin Masilela, mina he brought me this far Hallelujah. to leave me. Ukuze angishiye. Then he was deceived. He worked 7 years Wadukiswa esebenza iminyaka engu7. because deception has longevity, Ukudukiswa kulibanga. but your patience will be tried and tested. Kepha ukubekezela kwakho kuyakutestwa. At the end of the journey, what he was promised, he did not receive. Ekupheleni kohambo akuthenjiswe kona akakutholanga. He was given Leah. Leah, wanika uLeah lo sifunda ngaye manje. Okay. Hallelujah. I want us to go to Leah ke bangcwele. Let us say. My Bible says iBhayibheli lami lithi after another 7 years he got Rachel lo bekamfuna ahlangane naye lapha. ngemva kweminyaka engu7 wathola uRachel that she wanted. Ungakhathazeki uzoyithola into zakho. You will receive your things. Ungakhathazeki uzozithola into zakho. Don't worry, you will receive your things. Mhlobo sami ungakhathazeki uzoyithola into zakho. My brethren, uNkulunkulu makaqhubeka akubusisa ngestarter. when God blesses you with a starter, Qhubeka uphuphe, qhubeka be keep hungry. on dreaming. When you reach an environment where people are used to stagnation,
uma ufika endaweni lapho abantu sebejwayele khona ukuma, Let me talk on a professional environment mangikhulume ezingeni loqopheshe, where people, their passion has died. abantu uma inhloso yabo They are noma just coming iphupho in and labo out for the selifile, salary. sebethola abakutholayo. Have a clear goal in your head. Iba nomqondo ohluzekile, Dream. phupha, See this department bona le department being run by you. iholwa nguwe, Declare it in your heart. uyithwele I may enhlizweni. be on the field now. Ngisendaweni as I speak, These veterans are already tired. lezi zinto seyikhathele, No one is talking to us about enrolling. akakho ositshela But I ngoku-enrolla, have a dream kepha nginephupho that I might see myself beyond what I am ukuthi now. ngizibona ngingaphezu kwalokho. Don't get used to toxicity. Ma ungajwayeli ukuhlupheka, Don't get used to negativity. ma ungajwayeli ukuba nezinto ezinegative. Uthi le business olawona lokubhaka nawo abanye banalo liyofana. No. Hallelujah. Don't get used to that. Ma ungayijwayeli le, Continue to dream. kepha qhubeka uphuphe. Ibone ibhizinisi yayo ikulevelize ine-truck See the nebhakhi layo. dream in a higher level. Ibhale ukuthi whose bakery ideliver locally la. Hallelujah. Don't allow Ma ungavumi temporary crumbs izinto to zesikhashana fill you up, zigcwalise, and then your mind gets confused into bese dreaming. umqondo wakho uyadideka. No. No. Cha. After 14 years, Emva kweminyaka engu-14 he got what he wanted. wakuthola Now the wayekufuna, Bible says, kepha iBhayibheli this lithi is where grace comes in again. umusa la ungena khona. God saw uNkulunkulu wabona that Leah is not loved, ukuthi uLeah akathandwa, but Rachel is loved. kepha uRachel uyathandwa. And then God said, uNkulunkulu wathi I will open the womb of the one not loved. ngiyakuvula isibeletho salo ongathandwa, I will close the womb of the one who is loved. ngiyakuvala isibeletho salo othandwayo. This is the grace of God. Kungumusa Because in kaNkulunkulu. the grace of God, Emseni kaNkulunkulu God does not want others to be more favored. akafuni ukuthi abanye bathandwe kakhulu, And the Bible says Jacob went to Rahel, kepha iBhayibheli lithi uJakobo waya kuRachel, but here he was visiting. lapha wayevakasha. Now, because of the audience that we have, others they don't qualify, I'm going to speak like this. Hallelujah. He visited Leah, Wamvakashela uLeah, and then when he went out, he had a son. waba nendodana. And then when he arrives here, Uma afika ngapha nothing is happening. akukho kwenzekayo, But la une all-night prayer la. kepha they pray. Ngoba igrace ayithuswa ukuthi wenze all-night prayer wena la. Hallelujah. Igrace yangokuthi unayo inhliziyo. Do you have the heart? Sengikhulumile ngiyengicabanga ngizwi. Hallelujah. Waphinda futhi lo wazala. Ake sifunde mama. Sibeke ngo verse 32. Verse 32. Yes. uLeya wakhulelwa, uLeya wazala wakhulelwa. indodana, Yes. waqamba igama layo ngokuthi uRuben, uRuben. ngokuba wathi uJehova ubonile ukuhlupheka kwami, uJehova ubonile ukuhlupheka kwami ihlobo zami. The Lord has seen my Ingakho suffering. angibusise ngalwa ngibusise ngaye. That's why He has blessed me. Igama lakhe nguRuben. His name is Ngoba Reuben. uNkulunkulu uyibonile inhlupheko yakho. For the Lord has seen my suffering. Namhlanje ngizothandaza nawe. Today I'm going to pray with you. Ofila ungathi uNkulunkulu akayibonanga inhlupheko yakho. Who you feel like the Lord has not seen your IBhayibheli suffering, lami wayibona inhlupheko kaLeah. but the Lord has seen the suffering of Leah, Wazala uLeah. and uRuben. he gave birth to Uruben. Kubeka mama. manje umyeni wami uyakungithanda, Athi mhlawumbe umyeni wami uzawungithanda manje. Maybe my husband will love me. I have given him a hair. Ngimnike indodana. Indlalifa. Jesus. Kubeka. 33. Yes. wabuye wakhulelwa, Wakhulelwa futhi. Again. Kusho ngamagama phezulu kwale inhlupho acabanga ukuthi unayo azange kwenzeke isifiso sakhe sokuthandwa. Jesus. Lo ngathandwa. Yes. Kwaphinda futhi kwaba njalo isimo zange sashintsha. The situation never changed. Ngoba uzwa ukuthi manje nginenhlupheko ngizwayo. For there is a suffering that I feel. Kwenzakalani mama? wabuye wakhulelwa, wazala indodana, wathi lokhu uJehova ezwe ukuthi ngiyazonda
ngiyazondwa lokhu uJehova ezwe ukuthi ngiyazonda ngiyazondwa As the Lord has heard that I have been hated, phile nalena futhi ungiphile nalena futhi He has given this one again. buya hlobo sami ngithe sifuna isango buya hlobo sami ngithe sifuna ini We are looking for the gate. ngoba lo mzane fanele alithole isango lo a gate that is a solution to her problems Isango eliyakuba impendulo ezinkingeni zakhe. wathi wakhulelwa futhi wabona ukuthi njengokuba ngizondwa He gave birth again as he has been hated. lalela yi-interpretation yakhe ngokwezibuso ezibuya kuNkulunkulu yindlela a-interpreta ngazo izibusiso It's how he interprets the as blessings. some of us make a mistake Abanye bethu senza amaphutha. si-interprete izibusiso ngendlela yethu We interpret the blessings according to us. and sibone kube ne-overflow yazo Cabanga ukuthi Sibone sinini. nempumelelo yakhona. kanti kahle kahle isibusiso lesasisho lokho But the blessing does not mean that. Qhubeka mama. waqamba igama layo ngokuthi uSimiyoni wamqamba ukuthi nguSimeon He named him Simeon. yes wabuye wabuye wakhulelwa wakhulelwa futhi Again he conceived. owesi-3 lo bangcwele It's the third one, this one. 3 trouble Hi. yebo wazala indodana wathi manje ngalesi sikhathi umyeni wami uyakunamathela kimi wathi manje sengiba na-3 lo yakuthandwako uthi 0 ngiyacabanga nakule sikhathi kusho ukuthi lo bekaziza ukuthi uyi-Sundowns Hallelujah. yashaya le team angisiyo yashaya le team Hallelujah. wathi 3 not 3 not. wathi ngiyabangena manje I'm entering them. wathi phethe mina la ekhaya I'm ruling wathi now. nalesikele masingafa bathatha laba katholi lutho lo Hallelujah. wathi umyeni wami uzanginamathela My husband will come closer abone ukuthi umfazi yimi la ekhaya and see that I am the woman in the kodwa lithi house. iBhayibheli lami akwenzanga lutho The Bible says it did not matter. asiye kunumber 4 ma continue reading ngokuba ngimzalele amadodana amathathu ngoba ngimzalela amathotwana amathathu uzanginamathela manje he will cling to me ngalokho waqamba igama layo ngokuthi uLevi wathi igama lakhe nguLevi His uLevi name was Levi. uLevi ngumnamatheli Hallelujah. angazi mhlawumbe ngimi ngenzeka angenzanga research kahle kusho ukuthi namajini la asinamathela kweLevi or okay asiyeke nibazana siyeke ngezwe khona abanye abangangizwa Hallelujah. angazi cela ufunde mama yes sesiyafa wakhulelwa futhi wazala indodana wathi sengiyakumdumisa I uJehova will praise the Lord. ngoba all those 3 sons Lamadodana mathathu the focus was on my husband ngangibheke kumyeni wami. seeking validations and approval from him Ngifuna the ukuthandwa. focus was on my spouse Hallelujah. seeking him to love me Bengibheke ukuba but angithande. even if I have given him sons Noma sengimnika amadodana seems like nothing is happening akukho kwenzekayo. it is now my time to look up there Kepha sekuyisikhathi sami manje sokubheka. sengiyobheka uJehova I will look for the Lord. manje sengiyobheka ukuthandwa nguNkulunkulu I will look to be loved by the manje Lord. sengiyobheka ukuthi usimakade uthini ngempilo Look yami what the Lord is it to say does in my life. not matter Accident ukuthi ngikuzalele wangiyeka that I've given birth it to you. does not matter Accident ukuthi abantu babona isikwati se-Sundowns Hallelujah. kodwa manje But now sengibheka kuJehova I look for the Lord. kwenzakalani mamako angifuna kube into yeBhayibheli eyishoyo ngalokho waqamba igama layo ngokuthi uJuda waqamba igama lakhe ukuthi nguJuda He named him Jude. kwese kwenzakalani mama wayesekhawula wakhawula ukuzalwa Hallelujah. uNkulunkulu bekazama ukumphaphamisa The Lord was trying to awaken her. ukuthi yifavor yami kule ndawo
ukhethwe ngimi in this place. and ngithanda laba abangathandwa. I love those who are not beloved. Lo mama ingqondo yakhe yahluzeka His yabuya. mind came to his senses. Wathi sengibheka kuwe I look simakade. up to you now, Lord. Sengibheka kuwe somatitha. I look unto the Sengibheka kuwe Lord. I ngadlangadla. look unto you, Father. Sengibheka kuwe nsulu I yemfihlakalo. look unto you. Sengibheka kuwe wasemaphakadeni uyemaphakadeni. Hallelujah. Wathi sengibheka I kuwe. look unto you. And the womb responded. Isibeletho saphenduka. Ukuthi even if the seed may come, Noma imbewu ingeza, but I have closed the scores. ivalile. For he has started to realize Sekaqale I am the master of her life. ukuthi ngingumqali I am the wempilo. one who provides. Yimina olethayo. I am now bringing her to her senses. Mlethe That ehluzekeni. you need to abide in me. Fuze uhlale kimi. And your blessings will continue to overflow. Nebusiso zakho zoqhubeka ukuthela. And this name Judah, Wambiza ngoJuda. this name Judah, uJuda. ubheke legama likaJudah. Look into the name of Judah. Wonke amakhosi wase-Israyeli All the kings of Israel, abuya kule family le. they come from that family. Legama elithi Judah This name of Jude, lisho ukuthi siyamaphakamisa manje usimakade. we uplift the Lord now. Amagama lo mama wathola isango. In other words, the woman find a gate. Wathola isango lokusondela He kuJehova. found a gate to come closer to the Lord. Ungakhali kakhulu emthandazweni hlobo Don't sami. cry too much in prayer, Kodwa vuma ulimi lakho lukhawule. but allow your tongue to say, Lisho ukumdumisa. say thank you. Ngoba the Praise. more umdumisa, The more you praise, uyam-invite angusimakade. remember. Judah, uJuda, Judah. uJuda, Elithi igama ukudumisa uNkulunkulu. praising the Lord, Elithi igama ukumphakamisa uNkulunkulu. uplifting the Lord. Elithi iBhayibheli lami As mangiqhubeka. the Bible says, if I continue, uJesu Kristu Jesus Christ, owathi makazalwa as he was born, wazalelwa kuleli khaya. he was born into this family. Namhlanje sishoyo Today, uyinkosi yakwaJuda. he is the king of Judah. The lion of the tribe of Judah. Inkosi yamaJuda. AkasiyiJuda yakwa-Israyeli He is kuphela. not the Jude from Usho Israel. ukuthi only. uyinkosi yendlu yokudumisa uNkulunkulu. He is the king of the praising house of the Lord. Abasondele kuye. Those who are close, Ulimi labo liba yinjwayelo. they attack. Lokungena emasangweni akhe ngokubonga. Hallelujah. Lokungena emagcekeni They enter ngendumiso. into his Ungavumi izimo. never allowing situation Sikhulume ngaphezu kwakho. like above you. Kodwa vumela ulimi lwakho Allow your tongue likwenze njengoliya. make you like Uthi me. manje sengibheka uJehova. Now I look for the Kule Lord. nhlupheko engikiyo. Suffering. Manje sengibheka uJehova. Into the Lord. Kulokuzonda engikiko. Manje sengibheka uJehova. I look in the Kule Lord. ndawo enganamathelwa ngakiyo. Sengibheka uJehova. I look in the Lord. Asimeni ngenyawo sesiyathandaza. No. Sengiyathandaza. As I pray now, Can we take it upon our feet? singama, Can we take it upon our feet? singasukuma. May you take this opportunity. Thatha lesikhathi Bonga uJehova. and thank the Lord. Bonga uJehova mphefumulo wami. Oh, thank Manda Kasai. Bonga uJehova. Vula umlomo wakho lapho ukhona uthandaze. Libra manda yasai. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Gama lika Jesu. Jesu wangifela. Jesu omuhle. Jesu ophilayo. Jesu ingcwele. Liyabongeka igama lakho. Liyabongeka igama lakho. Umuhle wena Nkosi yenkazimulo. Umuhle wena Nkosi yodumo. Impilo zethu manje sesibheka wena. Manje sesibheka wena. Manje sesibheka wena. Wena oyinkosi yamakhosi. Wena ongukulunga. Wena ongusomandla. Thando lwethu. Mandla ethu. Ngegama elinamandla. Ngegama lika Jesu Kristu. Inkosi umsindisi.